Yo, ngithi angidlule phela ngizocheck ukuthi isimo sinjani la ekhaya ngaphambi kokuthi ngihambe. Hawu mngani, usuyahamba manje futhi? Hawu ngangitshenile nje ukuthi ngilinde ukuthi bangifonele le eVerulam. Sebefonile-ke ngesonto nje ngendlela. Kodwa mngani, ave ngizokukhumbula yezwa. Kodwa phela futhi ngizona nami amathuba. Hayi khululeka. Nawe uyazi ukuthi uma ungale kulula ukuthi uzwe. Fonela nje utshele. Manje usho isimo senisinjani vele ekhaya? Mngani, isimo asikho right. Lokhu sakhona uParis akakwazi ngisho ukupheka. Udla isinkwa lo muntu, akwazi kwenza lutho, akwazi ngisho ukuklina. Usibonelo yena? Sibonelo phela. Yeah. Mana mngani wena uhlulwa yini ukugudluza le ntombazane? Buka nje ungahle, umuhle, wazi ukupheka, wena kuphekela usibonelo, ukwenza izinto zakho, ugudluze le nto yaseThekwini. Yazi mngani uqinisile. He, yazi ngihlulwa ubala nje. Noma cela u-right ukuthi ngiphele nje ngenze leyo yonke into nje. Yebo. Kanye. Yebo. Uswele. Sibonela. Alright? Manje sikakhulu. Nozipho. Kwangathi wakho nje right? Indaba. Ngiright, ngiright. Hey. Ngabe lento kuhamba kwaPalisa? Palisa. Hayi no akuyona. Akuyona. Kodwa naye inawo umthelela. UPalisa uhambe ngekhadi lami yazi. Intombazane. Ngiyaxolisa ukuzwa lokho. No, it's fine, it's fine. Ngizokwazi ukudila naye. UPalisa ngiyamazi. So uyahlanya nje vele. Eish, yabona. Ngiyazi indaba yami nalo yasisi. Kodwa wena ungakukhathazi lokho. Okay. Yeah. Uqhubeke nje uveze isimali sakho lesi. Ngayithola into ephumayo. Ngiphathele naye drink. Ngiyabonga. Uthi ukudla ngizokudla uma sengivuka. Angazi uma ngizovuka. Awuthanda ukuphuza wena? No, right. Okay. Awuthandi ukusingena la sithi ukuxoxa kancane. Come on. Zoba isikhathi esincane. Yazi. Nozipho. Angazi noma ngisho le nto noma ngingayisho. Ngisho. Angazi mhlawumbe. Uyabona abafana lamnyango. Bengangayibona le nto le ngiyibona kuwena kodwa mina ngibe ngiyibona. Uyazi ukuthi yini leyo? Yini le Nawe ufuna kutshela. No, Sibonelo. Indaba. Sibonelo. Sibonelo. Nozipho kwahle. Vu vu. Eh? Angizwanga ungibiza ngoNozipho. Mama, Palisa ufunani lana? Hey mhlolo. Ngokuhamba Sibonelo ubusuku obodwa usungibiza ngoNozipho. Ah, Palisa angaze ngikubiza kanjalo. Mana ukabalo bra. Uka Ukabani? Palisa, uthathe yonke into ibile endlini wahamba nayo. Wadisa ungitshinte. Okuhlangile akuhlangene nawe. Sibonelo ukhuluma nami kanje? Ukhuluma nami kanje? Ngiyabuza usokabani lo bra? Ah, Palisa awadla, awadla idrum, awadla idrum. Sengine drama manje, sengine drama. Ngicela ikhadi lami. Usuqaleni manje ukufuna ikhadi lakho ke? Elami. Hlezi ngilisebenzisa ikhadi lakho waze walifuna. Usuqaleni manje ukufuna ikhadi lakho? Palisa ufuna nobula. Ngangibuzi ke lokho. Kuzomele ngibuze ufuna nobulana. Ngibuyile nje. Ubuyele ukuthini? Ngibuya ku. Konto ufuna ukuyazi. Ngifuna ukwazi usokabani bra. Asikho isidingo. Asikho isidingo manje ngoba ngoba kodwa ngasiza sibe khona. Uqonda ukuthini sibona? Wena sengikhathele wena. This time ngikhathele wena Palisa. Awuzibuze Palisa ukuthi yini mina enginayo ever since wena bakho nempilweni yami. Yini enginayo? Palisa wo. Palisa ungifice mina nginomuzi. Wangifica Palisa ngisebenza kahle. Nginayo imali, ngisave, bengihambisa imali ekhaya nyanga zonke. Angaze ngibe complain ekhaya. Kodwa namhlanje mina ngize ngaluza ngisho uma wami ngenxa yokuthi khona izinto bengingasazenzi, khona izinto ebese zingixakile. Okuyizinto endibangwa yini? Ingenxa yakho. Palisa ukuba khona nje kwakho nje empilweni yami ayikho into elungile. Anginawo umsebenzi namhlanje, anginayo imali. Yona le mali encane lena engithi ngizama ukuthi ngiyibeke ngilungise impilo yami, wena uyayithatha uyoswipe ngayo ko BNB. Sibonela ukho kanjalo. Palisa kade ukuswipe eBNB, imessage yasho. Bengifuna ukushaya umoya. Ushaya umoya kanjani? Ngalento kanjani? Izinto zinje wena unesikhathi sokushaya umoya. Uthi nje sibone noma usunakele ufamgeli wakho mina. Ufamgeli wami? Unozipho. Palisa awukazi uzungithanda. Namhlanje ngifuna ukuthi ungitshele ukuthi awukazi uzungithanda. Ayikho loo nto leyo. Yini sokungenzela wona Palisa ukhomba ukuthi uyangithanda? Palisa besiphuma ama weekend. Mina nawe sewuspend imali. Singena endaweni ezibizayo sothenga ingubo. Awekho ama event ebesiphutha mina nawe. Shuthi siyangibalela sibone. Kuzomela ukuthi ngibalele. Ngikhuluma nje kumanje size nje la ekhaya sihamba ngodizili akho lutho Palisa. So ngiqala ukuyibona manje ukuthi kahle kahle lento yami ayikho. Empeleni wami nawe ayikho Palisa. Ngiyazibona uqondile kusho njalo. Ngiqondile kusho njalo. Ngiyafuna impela ukwazi ukuthi ngiqondile. Ngingajabula ukuthi ushiye into zami ubone ukuthi nawe uzokwenza njani ngempilo. Sengiqedile.